Welcome to another episode of eThekwini Matters. My name is Zimbili Mazibuko, your host. July is Men's Month and there are a lot of issues affecting men and boys. Addressing issues such as gender-based violence and social pressing issues can assist in creating a society that is safe for all. Today we talk about the issues that affect men and also look at how men can be assisted from a psychological point of view. In studio with me today, I have Kaya Sengani, Senior Communications Officer at eThekwini Municipality. Sikubingelele Kaya on eThekwini Matters. Ngibingelele Zimbili nababukeli bakho. Let's talk about Men's Month. What does it mean to you? Well, i-Men's Month kumina isho ukuthi singabantu besilisa nabafana abasakhula abancane kufanele ukuthi sikwazi ukusebenzisana, sikwazi ukuvuleleka sisho izinkinga esibhekene nazo njengabantu besilisa. Izinkinga ziza ngendlela ezahlukene and futhi ziza nsuku zonke okuyinto kufanele njalo siqaphele ukuze zonke lezo ingqinamba zingakwazi ukuphazamisa impilo yethu. Now you talk about the challenges. What are those challenges that men face? Yeah, ezinye zezinkinga nje ezijwayele ukuphatha abantu besilisa ungavuleleki and ungashare information and ama challenges asuke efese abantu besilisa ngaleso sikhathi. Izinto ezinjenge stress, ama sexual related activities are some of those things ezenza ukuthi abantu besilisa baba nama challenges. Yeah. Mhlambe njengomuntu wesilisa wena ubona ukuthi abantu besilisa kufanele ukuthi bavuleleke kanjani noma iziphi izinto ekufanele ukuthi zenziwe kubona ukuze bakwazi ukuvuleleka ezinkingeni abasuke benazo? Zimbili uma ngabe ubhekene nenkinga uwedwa iba nencindezi enkulu kakhulu. Kuqhathaniswa nokuthi ithathe inkinga yakho uyishare nomunye umuntu. Ngesikhathi uyishare inkinga yakho nomunye umuntu ijoka liyehla kancane noma umthwalo uyehla kancane kule nkinga osuke ubhekene nayo. So isikhathi esiningi ngikhuthaze mina abantu mebebhekene nenkinga ukuthi cha asingamshiyi umuntu eyedwa, mseke umuntu ngendlela ongameseka ngayo. Nanokuthi uqinisekise ukuthi bonke labo bantu obabona bene challenge bayalithola usizo. Luningi usizo olukhona ezindaweni esihlala kuzona njengoba kade wachaza kancane sizoba ne-psychologist ngokuhamba kwesikhathi. Ngicabanga ukuthi lokho ngizokushiyela ngakuyona i-psychologist ukuthi inabe kabanzi. Let's talk about the contribution yabantu besilisa in our societies. How can men contribute positively? I-contribution yabantu besilisa inkulu kakhulu emphakathini esihlala kuyona. Njengabantu besilisa kuningi okulindeleke kuthina ukukhulisa izingane zabafana ezisencane ukuze zikwazi ukubona ukuthi ukhula kanjani ube yindoda. Siphinde futhi kufanele sibavikele abantu besimame njengabantu besilisa because emphakathini esihlala kuyona ziningi izinto ezihlukumeza abantu besimame but kusuke kuyibona abantu besilisa noma nje isiqalo sendaba sisuke siqale ngayo umuntu wesilisa but gcina abantu besimame sebehlukumezeka ngezindlela ezahlukene. So ngithi ebantwini besilisa asikhulumeni singasabi ukukhuluma, sikhulumeni nezingane zethu zabafana ukuze zikwazi ukufana nathi zikhule zibe badala. So izinkinga ezifana nezinkinga zocansi ezinye zezinto lezo ezithikameza abantu besilisa, utshwala, ama substance abuse, nokunye okuningi. Asikhulume ngokuhlukunyezwa kwabantu besilisa ngoba nabo abantu besilisa bayahlukumeza baphinde futhi nabo bahlukunyezwe. Kuyinto esikhathini esiningi samanje evalelekile that is not open ukuthi abantu besilisa bakwazi ukukhuluma about abuse abayitholayo emakhaya abo. Ungathini ngalokho? Zimbili yabona ukuhlukume akusibo bonke abantu besilisa abahlukumezayo futhi akusibo bonke abantu besimama abahlukumezwayo. Kukhona abantu besimame nabo abakwazi ukuhlukumeza abantu besilisa but inkinga yethu nje singabantu besilisa asifuni ukuvuleleka sihambe siyobika emaphoyiseni. Uma ufika ukuthi uyobika emaphoyiseni ukuthi uhlukumezwa umama wakwakho, intombi yakho noma umuntu enihlekisana naye, amaphoyisa nje awakunaki kangako ngathi umuntu olethe ihlaya kuona. Kanti ke lokho sekushintshile nabantu besilisa bayahlukumezeka and banalo ilungelo ukuthi bahambe bo report emaphoyiseni and bazoyithola futhi attention if
bekwazi ukureporta ngesikhathi emaphoyiseni. Uthini umyalezo wakho Women's Month khona la ngaphakathi emsebenzini nangaphandle kubantu besilisa? Umyalezo wami uthi nje singabantu besilisa asivikele abantu besimame. Sifunde ukuthi sifundise izingane zabafana ezisencane ukuthi imiphakathi ibaleka kanjani. Nanokwazi ukuthi iziphi izinto kufanele sizigqaje ngazo njengabantu besilisa. Into engiyaziyo mina ngazi ukuthi umuntu wesilisa akamshaya umuntu wesimame noma ngabe kuthiwa kwenzakala ini. So ngithi ebantwini nje bebonke abesilisa abadala nabafana abancane kufanele sihlale phansi sikhulume sibone ukuthi yini esingakwazi ukuthi sibeke etafuleni ukuze ukuthi le ngqinamba esibhekene nayo yokuhlukumezeka kwabantu besilisa besimame isikhathi esiningi kungabi nje into yansuku zonke. Mhlambe before ngikudedele Mr Sengane, let's talk about pressure abantu besilisa nowadays abayithola bengaphansi kwa this financial pressure. Kune pressure yasekhaya, abantwana abasebenzi, mhlawumbe ubaba akasebenzi omunye, lokho on its own it brings the pressure to umuntu wesilisa. Singabhekana kanjani nalokho sabantu besilisa? Ungathini umuntu njengamanje who's listening to this podcast, umuntu wesilisa onengcindezi kwezikweletu eziningi njengamanje, unengcindezi ekhaya, umama akasebenzi, abantwana abasebenzi, kuningi nje abhekene nabo? Ngokwazi kwami nangindlela engikholelwa ngayo mina Zimbili, akukho ukudlula ukuthi nikwazi ukukhuluma ngawo wonke ama-issues enibhekene nawo, as usho nje ukuthi financial issues, impilo, mhlambe ubaba akasebenzi, mhlambe nemali ayanele ekhaya nokufunda kwezingane njalo njalo. So into efanele leyo nikhulume njengomndeni, nibone ukuthi nimisa kanjani. If ukuthi izikweletu ziningi kakhulu makukhona ezikhokhelayo, uyakwazi uhambe uzame ukukhuluma nalabo bantu laba obakweletayo, nizama ukwehlisa imali ekwazi le oyikhokhayo njalo ngenyanga. Kancane kancane izinto zizogcina zilunga. Now Khaya, let's talk about financial pressure esibona abantu besilisa bengaphansi kwayo. Ungathini ezimweni ezifana nalezo to abantu besilisa who are listening to the podcast namhlanje, mhlawumbe umuntu wesilisa ungaphansi kwengcindezi yemali? Njengemindeni impilo ejwayelekile ukube sibe under pressure financially. Kodwa into ekufanele leyo siyikhulume njengomndeni, sikwazi ukuthi sibone ukuthi siphuma kanjani enkingeni esibhekene nazo. Ziningi indlela esingayisebenzisa, singavakashela ama-financial institutions nabo bonke labo esuke sibakweleta ukubona ukuthi yini esingayenza, mhlambe ukunciphisa izikweleti ukuze sikwazi ukusala nokuncane, sikwazi ukusupporta impilo ikwazi iye phambili. So ukugoqa nje kafushane Zimbili, ayikho into ehlula ukuthi ixoxe. Uma ngabe ukuthi asivuleleki sixoxe ngezimpilo zethu, akekho umunye ozokwazi ukusisiza. Mr Sengane, thank you very much for your time. Ngiyabonga. Khaya Sengane, Senior Communications Officer at eThekwini Municipality. Right now, we move to our psychologist, Ubuhle wakwamakhanya, esokhuluma naye kabanzi ngalo lolu daba lwabantu besilisa njengoba kuyinyanga yabo.